Asikubingelele sikwamukele kule nkundla ihlangana Zulu. Siyabonga ukuthi ube ingxenye yethu namhlanje. Namhlanje sizokhuluma ngesihloko esithanda ukuba banzi esibalekile. Ulwazi. Ngifisa sikhulume ngolwazi. Sithi ukulwendlala sithinte ihlokwana ezimbalwa maqondana nolwazi. Sizama ukuphendula umbuzo othi luyini ulwazi? Ulwazi singalichaza njengokuthi inhlanganisela yamaqiniso, imbono nokuqonda okutholakala ngokufunda einhlakeni ezahlukahlukene zempilo. Singabala khona abantu, izimo nezehlakalo kuye kuyoshaya ezikhungweni zemfundo esingabala khona izikole, amakolishi kanye namanyuvesi, izincwadi, amaphephabhuku namaphephandaba. Kuphinde kube ezokuxhumana ngezomoya esingabala khona umsakazo noma bonakude. Bese kuba ezokuxhumana ezinxanxathela esingazibalula njengokuyizona esesingathi seyihamba phambili ekunikezeleni noma ekufundiseni noma uyila esesidonsa khona noma esesicosha khona ulwazi. Lapho singabala khona i-internet, kube izinkundla zokuxhumana ezifana no-YouTube, kube o-Facebook, o-TikTok nezinye nje esingazibalula. Kuba ama-apps, iyo yonke inxanxathela leyo esingayibalula njengezikhungo esithola kuzo ulwazi. Singeke sishiye ngaphandle izikhungo zomphakathi ezifana namasonto noma indawo zokukhonzela, kube imihlangano yomphakathi, kube inkantolo, kungabe ezomphakathi, kungaba ilezi zikahulumeni, kube imitapo yolwazi, kube idokofela, kube ezemidlalo. Ziningi nje konke la abantu abasuke behlangene khona bekhuluma noma bexoxa bayacobelelana ngolwazi. Lonke lolo ulwazi oluhlanganayo lwakhe umuntu, lwakhe indlela umuntu acabanga ngayo. Kunezinhlobo ke zolwazi esingayibala. Sizokhuluma nje ngezimbalwa la engicabanga ukuthi zibalekile futhi izona ezejwayelekile. Uhlobo lokuqala lolwazi esingakhuluma ngalo ulwazi lelo kuthiwa i-general knowledge. Lolu hlobo lolwazi ulwazi okulindeleke ukuthi wonke umuntu abe nalo. Ulwazi nje olujwayelekile okungadingeki ukuthi uzujule ukuze ulithole. Luyatholakala nje yonke indawo. Singasho nje sithi ilokho okwaziwa naye esinedolo. Bese kuba ulwazi lwasesigangeni noma ulwazi lwasemgwaqeni, lolo kuthiwa i-street knowledge. Lolu hlobo singalichaza njengokuthi ukuhlakanipha okutholayo ngaphandle kwasekhaya noma ngaphandle kwasesikoleni.
akulona ulwazi oluthola encwadini. Ulwazi nje olutholayo endleleni, uhamba uhlangana nabantu abahlukahlukene, ulithola emakhoneni la kusuke kuhlezi khona ingaba abafana, ingaba amantombazane, kuzoba isey'ndaweni ey'fana namacece emakhaya, ey'nkomeni, thina sakhula silusa. Ulwazi lolo oluthola kulezo y'ndawo. Lolu lwazi-ke uthi mukhula kube yilona ulwazi ophunyuka ngale ey'ndaweni ey'ningi. Ilona lwazi okuhlakaniphisayo kahle kahle. Ngoba olwasekhaya luhambe lugcine la olugcina khona. Kube yilolu lwasey'ncwadini lwasesikoleni luhamba nalo lugcine la lugcina khona. Kube sekufuneka ukuhlakanipha okuthola kubantu abahlukahlukene. Ilolo ulwazi esithi ulwazi lwasemgwaqeni noma lwasesigangeni. Nalo kuya ngokuthi uhlale nabantu abanjani. Uma uhlale noma ukhule nabantu abahlakaniphile uyahlakanipha. Kodwa uma ukhule nabantu abangahlakaniphile awuhlakaniphi nawe. Ingakho uthola ukuthi uma uzohlala nabantu abakhuluma ngokuganga uzogcina nawe usuganga, ngoba into leyo ohlezi uyizwa mihla namalanga igcine ikwenze nawe ucabange ngaleyo ndlela. Bese kuba ulwazi lwemvelo noma ulwazi lwendabuko, lolu okuthiwa i-indigenous knowledge ngesilungu. Lolu-ke uhlobo lolwazi oluhluke noma oluhluka ngokwezindawo noma ngokwey'nhlanga noma ngokwezizwe. Uhlanga nohlanga luzoba nomgodlagodla wolwazi ogcina uba indlela yokuphila yaleso sizwe noma yaleyo ndawo. Lolu lwazi-ke lubaluleke kakhulu ngoba ilona kahle kahle oluyisisekelo lwaleso sizwe. Njengoba siyisizwe samaZulu nje, isisekelo solwazi lwethu luncike kakhulu ukuthi bekuphilwa kanjani la kwaZulu. So yonke into esingathi siyayiqhenya ngokuyazi njengamanje ayinasisekelo uma ukuthi lolu lwazi lokuphila lwakwaZulu asilwazi. Ngoba olunye ulwazi oluqhamuka mhlambe kwamanye amazwe, indlela nabo ababephila ngayo, base bebona ukuthi abahambe beyifundise abanye abantu. Kodwa le wena okumele uncike kuyona kakhulu ile abantu ofike emva kwabo okungokhokho bethu, le ababephila ngayo. Lokhu-ke singakukhuluma noma singaqhamuka ney'bonelo ey'ningi, noma singaqhathanisa ngey'ndlela ey'ningi indlela nolwazi lwakudala siliqhathanisa nolwazi lwamanje. Ziningi nje izinto esingay'balula, njengokudla nje kanje. Uma ubuka ukudla esikudla manje ukuqhathanisa nokudla okwakudliwa obaba nomkhulu, uyathola ukuthi kwakunempilo lokhuya kudla kunalokho kudliwa yithina, ngoba bona babekhula beze bebadala
bengenazifo eziningi, kodwa thina njengamanje usufica sinezifo ongayiqondi nje kahle, othi musulandela kahle uthola ukuthi zidalwa indlela sesiphila ngayo. Leyo nto ke iyayikuvuse emaqandeni ubone ukuthi ulwazi lwakudala lubalekile. Akumele sigcine sesiqhenya ngolwazi esilifunda kwezinye izizwe ekubeni lolo lwethu singenalo, noma silibukela phansi, noma lusalela ngemuva. Ilona oluyisisekelo. Bese kuba ulwazi oluthule, lubizwa nge-tacit knowledge ngesingisi. Lolu lwazi lukhuluma ngalolu lwazi lomuntu ngamunye aba nalo ngenxa yezimo adlule kuzona, okuyaye ukuthi lezo zimo zigcine sezibumba indlela acabanga ngayo, indlela abuka ngayo impilo, nanendlela athatha ngayo iy'nqumo. Lolu lwazi nalo lubalulekile kumuntu ngamunye, ngoba ngempela asidluli ezimweni ezifanayo. Yingakho nokucabanga kwethu kuhluka, ngoba kusuke kulawulwa kakhulu ukuthi umuntu wazini, noma umuntu useke wabonani. Lolo lwazi-ke kuyaye kube nzima ukulidlulisela kwabanye abantu, ngoba kusuke kumele kuba nzima ukuchazela umuntu ukuthi wena yini owake wayibona, noma yini ekwenza ukuthi ucabanga lendlela ucabanga ngayo. Kuba nzima ukuthi lolu lwazi ulidlulisele kubantu. Kuthatha ukuthi kube umuntu ozoba nenhlahla, noma ngathini, othi akacishe efane nawe ukuze acisha akwazi ukuncika endleleni ocabanga ngayo, noma endleleni ofisa ukuthi enze ngayo. Nje umzekelo engingawenza nje, uma usakhula noma useyingane, uyayibona ngathi izinto ey'tshelwa abazali bakho ayihlakaniphile. Uyayibona ngathi abazali bakho abakuqondi, abazi ukuthi bakhuluma ngani, ngoba bona basuke bekutshela into asebadlula kuyona, futhi asebewazi umphumela wayo ukuthi uma uqhubeka ngale ndlela wena umphumela kuzoba yilo. Kodwa wena ubone sengathi bayakuhlukumeza, bafuna nje ukukuncisha ubumnandi. Uzubone ngesikade noma usumdala ukuthi nansi into eyayishiwa umama noma ubaba noma umkhulu. Uyabo, yena usuke ekuchazela ngolwazi oluthule kuyena olungakhulumi, olubumbwe iy'ndlela adlule kuzona, noma izinto adlule kuzona. Bese kuzoba ulwazi lokwenza, lolu okuthiwa i-practical knowledge ngesiLungu. Lolu-ke ulwazi oluthola ngokwenza into ethize, noma okwazi ukuliqoqa ngokuthi ube khona lapho kwenziwa khona leyo nto, uyibukele ngamehlo. Uyabo, fana nokuthi nje ukushayela imoto, ngisho ungathola umuntu okwazi kanjani ukuchaza, akuchazele ukuthi imoto ishayelwa kanjani,
ebese ethi nansi ithathe, ngeke ukwazi ukuyishayela ngale ndlela ekuchazela ngayo. Kumele uze uyishayele wena, ugxobe ibreki ngamandla, uyoshayisa ku dashboard, uyisuse i-handbrake iphezulu. Ufunda ngokwenza, angeke nje uyifunde ukuthi umuntu akuchazele. Lolu-ke ulwazi okuyinkinga nalo ukuthi ulidlulisele kumuntu ukuthi umtshele. Kumele bekhona la okwenziwa khona, ayifundele yena ukuthi lento yenziwa kanje, abambe lowo mshini noma lelo thuluzi elisetshenziswayo uma kwenziwa lo msebenzi, bese uyafunda ukuthi kwenziwa kanje. Zikhona-ke nezinye iy'nhlobo esingayichaza la. Sizocela ukuthi nawe la kuma-comments usifundise ngey'ndlela zolwazi noma ngey'nhlobo zolwazi olwaziyo, noma nje ukuchazisisa kahle lezi iy'nhlobo kade ngiyichaza la ngenhla. Mhlambe uzibeke ngendlela engaba ngcono noma engezakala kangcono komunye. Sizocela ukuthi ulibambe lelo qhaza. Wamukelekile ukuthi ufake umbono wakho. Ulwazi-ke lubalulekile ngoba liyakwenza ukuthi ukwazi ukuthatha iy'nqumo ey'phusile, ukwazi nokuxazulula iy'nkinga ezahlukahlukene, ukwazi nokuqhamuka namacebo amasha ukuthi izinto ey'thize zenziwa kanjani. Kuthatha ukuthi ube nomgodlagodla wolwazi onothile ukuze ukwazi ukuthi ubhekane nempilo kahle. Liyakwenza ukuthi ukwazi ukuqonda abantu, ukwazi ukuqonda imvelo, ukwazi ukuqonda nje umhlaba wonkana jikelele. Uyakwazi nokuthi ukhethe indlela elungile yokuphila noma ukhethe indlela elungele wena yokuphila, ngoba umuntu nomuntu unendlela yakhe emlungele yokuphila. Ungeke usho ukuthi indlela elungile le, umuntu nomuntu unendlela yakhe, kodwa ukuze ukwazi ukukhetha kahle indlela ezohambisana nawe, kubiza ukuthi yiba nolwazi olwahlukahlukene. Emgodlagodleni wakho akugcwale, akunothe. Kunencwadi-ke yeBhayibheli esingayicaphuna ekhuluma ngolwazi, incwadi kaHoseya, Hosea 4:6. Uthi uNkulunkulu laphana, abantu bami bayafa noma abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Akasho-ke ukuthi bayafa bangcwatshwe. Nakho lokho kuyenzeka, kodwa umuntu uyafa ephila. Uyafa umuntu ephila. Ukungabi nalo ulwazi luyakubulala uphila, kuyakubulala ukuphila. Ubona impilo ima noma ubona ngathi impilo imile, ayindawo, ngesimo sokuthi nje awunalo ulwazi lokuthi kumele wenze njani, uthathe siphi isinyathelo esilandelayo. Isibonelo nje, kuyenzeka umuntu uthole ukuthi uzoboshwa, aboshelwe icala ngalenzanga, azagwetshwa impela, agqunywe ejele,
ehlale into engayenzanga. Uthole ukuthi nje ushawa ulwazi lokuthi uma ekusesimweni esikanjalo imiphi imigudu okumele ayilandele ukuze athole ukusizakala. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu ulahlekelwa umsebenzi noma nje ufuna umsebenzi, kodwa ushawe ulwazi olusetshenziswa manje uma ufuna umsebenzi. Yebo, ngoba indlela bekufuna ngayo umsebenzi eminyakeni eyishumi eyedlule ayisafani nesetshenziswa manje. So kudingeka ukuthi ube nolwazi oluthize osekuyilona olusebenzayo njengamanje ukuze uthole usizo olufana nalolo. Ilokho ukufa uphila, ngoba uma ngempela impilo emile kuyafana nokuthi usafile ngaleso sikhathi ubuphila. Izimo ke kanjalo ke ezikusizayo noma ekumele uyibhekelele ukwazi ukuqoqa ulwazi oludingakalayo ulifake emgodlagodleni wakho ukuze ukwazi ukuthi ubhekane nempilo ngeziqu zamehlo. Lesi sihloko ke sibanzi angeke ngibenze ubulungiswa uma ngingathi ngisendlala kahle kulombukiso kuphela, kodwa ke ikhona eminye engifisa ukuyenza ukunaba kabanzi ngalesi sihloko, sibheke nohlobo lolwazi esesilidinga njengamanje kulesi sikhathi samanje, ngoba izinto ziyashintsha, seyishintshe kakhulu kusukela nje ngo-2020 umhlaba ushintshile kakhulu. Sekunohlobo lolwazi okumele ube nalo ukuze ukwazi ukuchushachusha empilweni, okungathi ngempela uma kungathiwa awulitholi njengamanje eminyakeni eyishumi ezayo ngempela uzobe usufana nesalukazi. Uyabona isalukazi uma usinikeza i-smartphone njengamanje siyadideka ukuthi kumele senzeni. Nawe ke uma kuwukuthi lolu hlobo lolwazi olusha awuyikhathazi ngalo, eminyakeni ewu-10 ezayo uzobe usufana nesalukazi esiphethe i-smartphone. Kulezi inhlobo zolwazi olusha engifisa nje ukukhuluma ngazo embukisweni elandelayo, ilolu lwazi olubizwa ngomnotho oncike elwazini, i-knowledge economy. Kuzoba umnotho oncike i-artificial intelligence knowledge. Kuzoba umnotho oncike digital economy. Lezo inhlobo ezintathu zomnotho kubalekile ukuthi ngempela sifundisane zona. Nami angisiye nochwepheshe kuzona, kodwa sengeke ngasithatha isikhathi sokuthi ngiyifundise ngazo. Kukhona esengakudlulisela komunye umuntu. Ngokwenze njalo futhi onolwazi olungaphezulu kolwami uzobona ukuthi ngizama nami ukuhamba kulomkhakha ebese eyangilekelela, ngoba kuthiwa omunye ufundisa omunye. Izinyoni zohlobo olulodwa zindizela ngandawonye. Kwesinye isikhathi into uyayenza noma ungenaso isiqiniseko sokuthi iyona yini, kodwa umuntu obonayo ukuthi uyazama ukuyenza uzobe seqhamuka lapha ezolekelela.
uyayibona leyo nto. Ngiyafisa ukuthi sikhulume ngalezi ihloko ulwazi oluncike, ulwazi lomnotho oncike elwazini, knowledge economy. Kuzoba ulwazi lomnotho oncike ekuhlakanipheni okumfanekiso, artificial intelligence. Kuzoba ulwazi oluncike kwi-digital economy. Ngiyafisa sidingide lezi ihloko kabanzi ukuze sifundisane ngeindlela ezahlukahlukene ezosisiza ukuthi siye phambili. Sengisonga lesi sihloko. Kunenkulumo la eyathulwa ubaba uThabo Mbeki, umzizi, ngonyaka wango-2012. Kwakunenkomfa yolwazi eyayilapha enyuvesi yaseStellenbosch. Ubaba uThabo Mbeki wathula inkulumo laphaya. Inkulumo yakhe yayibheke kakhulu kulwazi olungamanga noma ulwazi oludukisayo, ulwazi oludukisa kakhulu thina ama-Afrika. Kunembuzo ayibuza eqala inkulumo yakhe ukuthi luyini ulwazi? Ubani onikezela ngolwazi? Ubani onqumayo ukuthi ihlobo luni lolwazi okumele luye kuba? Ubani olawulayo ulwazi olugcine luye kubantu? Wakhuluma-ke inkulumo yakhe yayijulile kakhulu. Kahle yayiveza imfihlo ngolwazi olugcina lukwabezindaba, silibona kumabonakude, emsakazweni, emaphepheni nasey'nkundleni zokuxhumana. Wayeveza ukuthi lolo lwazi kunabantu abathize abalawulayo ukuthi iluphi ulwazi okumele lubonwe abantu base-South Africa, iluphi ulwazi okumele lwaziwe amaZulu. Kanjengokuthi nje la kwaZulu kunemsakazo elalelwayo. Ihlobo luni lolwazi okumele lube semsakazweni, njengoba sazi sonke ukuthi akusiyona yonke into okumele ibe semsakazweni. Ubani-ke lo olawulayo ukuthi laba bantu abazwe lento le? Wayeveza kakhulu leyo nto, and wakuveza ukuthi ulwazi olugcina lukubantu ilolo oludukisayo, noma lusuke lihlose ukuwanga abantu ukuthi becabanga ngendlela ethize efunwa yilaba okuyibona abalawulayo ukuthi ulwazi okumele litholwe abantu ilona luphi. Okusho ukuthi indlela esigcina sicabanga ngayo akusiyona le esisuke sifisa ukucabanga ngayo, kodwa ilo muntu lo osifunzayo ulwazi okuyena ogcine elawula ukuthi sicabanga kanjani. Into engithusile-ke ngithema sengithi ngiyayicinga le nkulumo ngoba bengifuna ukuyikhumbuza kahle ukuthi wayibeke kanjani. Angisayitholi la ku-YouTube, ayisekho. And uma ngithi ngiyayicinga nakwezinye iy'ndawo ko-Google ayisatholakali, ayisekho nje.
la engize ngayithola khona i-link ebise page lakhe ku-Facebook, kodwa uma ungena kuleyo link ikuyisa ku-YouTube kuthiwa le account ayisa-exist, lo muntu siyakhishwa isekho nje. Okucacisa ngokusobala ukuthi ngempela into ayikhuluma ngayo uThabo Mbeki laphaya yayibavusa abantu, ngoba nami nje ngiyakhumbula ukuthi ngaleso sikhathi ngangakayinaki into eyiningi, kodwa angikhohlwa ngoba wakhuluma into ngempela eyayikwenza ukuthi hayibo, kanti kwenzakalani. Bese uyaqala-ke nawe uyacinga-ke uzenzele lwakho ucwaningo, bese uyathola ngempela izinto ezahlukahlukene ukuthi kanti kahle la kuhamba kanje. Kodwa-ke le mibuzo-ke ayibuza ibalulekile, kufanele ukuthi siqhubeke siyibuze singabantu. Kahle kumele siyibuze manje, siyenze ukuthi ikhulume nathi, ikhulume noma masiyibuza iy'mpendulo zayo ziphendule thina, singabe sesibuka umhlaba wonke noma sesibuka izwe lonke, kodwa nje uyibuze nawe ukuthi ulwazi olutholayo mihla namalanga luhloboni. Uma uya emgodlagodleni wakho wolwazi khonani, into ekhona iyakuyisa yini phambili, iyayithuthukisa yini impilo yakho, noma iyakugqilaza nje, noma ikwenza ukuthi ungakwazi ukucabanga. Kumele sibuze nje impela, sibuze ngisho ulwazi lolo esilithole ey'koleni, ulwazi lolo olutholwa iy'ngane zethu ey'koleni lwanele yini? Kufanele yini siyiqhenye noma sithi hhayi iy'ngane emazile esikoleni kwanele? Imibuzo leyo kumele siyibuze yona, ukuhlolisisa ukuthi emgodlagodleni wethu wolwazi ngakube kunothile yini, noma kugcwele sekukhona okubolile sekumele kukhishwe. Izinto kumele siy'khathaze ngazo lezo. Ngithi-ke asihlangane Zulu omhlophe, sizidingide lezi ndaba, iy'hloko ey'fana nalezi sikhulume nje ngazo, sisenabe ngenhloso yokuthi siqhamuke namacebo amasha okuzinothisa ngolwazi. Asibonge isikhathi sakho osiphe sona, kube intokozo ukuhlala nawe namhlanje. Siyafisa ukuthi siphinde sibe nawe futhi embukisweni olandelayo. Siyabonga.